Lezi indaba zohora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze emini nje. The Commission is going to set the criminal process in motion. Ikhomishana kaMadlanga isithathe isinqumo sokuvulela icala somabhizinisi uSuleiman Karim okubonakala sengathi udonsa izinyawo ngokuzovela phambi kwesithangami sekhomishana ukuze etholeke ubufakazi bakhe. Sehleliswe lenyanga ezayo icala elibhekene nomholi we-National Coloured Congress uFadile Adams amacala akhe ahlobene ney'nsolo zokuvakashela kwakhe iziboshwa ejele laseWestville eThekwini. Vision 2050 must be more than a statement of intent. It must become a program of action. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa osethule isifundo ngohlaka lwe-SADC njengoba iNingizimu Afrika izosingatha ingqungquthela yezinhloko zamazwe yalolu hlaka ezobe iseThekwini kule mpelasonto. Ukuthola kube kwembukeli ngiyawamukela ezindabeni zehora lokuqala ezikunqa phambili kanti futhi-ke ezihamba phambili kwe-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo nakwe-SABC lehayi. Igama lami nginguDawud Phungula Mbukela ke singene kuzwa ezihamba phambili emini nje. Osihlalo wesithangami sekhomishana kaMadlanga ijaji uMbuyise Madlanga uthi bazomvulela amacala usomabhizinisi uSuleiman Karim njengoba enqaba ukuxilongwa yithimba elizimele ngesimo sakhe sempilo. uKarim phambilini uveze ukuthi akaphilile kahle njengoba engakwazi ukuvela phambi kwekhomishana. Kubonakala ke sengathi uKarim uhudula izinyawo ngokuzokwethula ubufakazi bakhe kukhomishana. The ruling is quite clear, the ruling of 29 July. In clear terms, what it says is that Mr. Karim is required to appear and to testify today, and that he may only do so if he is excused on the basis of an independent medical assessment. He may only not do so. He may only not appear. Yes. Ikhomishana kaMadlanga ithola ukuthi usomabhizinisi uSuleiman Karim ushaya phansi ngonyawo ngokuthi avume ukuxilongwa yithimba eliyimele ngesimo sakhe sempilo. Phambilini waveza ukuthi akaphilile nokuyikho kwaholela ekutheni engaveli ngaphambi kwekhomishana. Emva kwalokho wabonakala etetemuke eKapa nakuba wayeseveza ukuthi ngeke kwazi ukuzokwethula ubufakazi. Because from where we are sitting, we do not consider Mr. Karim's doctor to be an objective expert. He is an expert that's closely associated with Mr. Karim, and who, from where we are sitting, unless we get another opinion, appears to us to be pushing Mr. Karim's story. Njengoba njengalibhadanga esithangamini, ikhomishana isinqumo ukuthi izomvulela amacala. Let me outright say the Commission is going to set the criminal process in motion. Sekuhlehliswe amahlandla amahlanu ukuvela kwakhe ngaphambi kwekhomishana uKarim kusukela ngoMbasa. Kusenjalo Advocate Ramsam we-IDEC uyena oqhubeka nokwethula ubufakazi njengamanje. Sehleliswe lenyanga ezayo icala elibhekene nomholi we-National Coloured Congress uFadile Adams. uAdams ungaphandle ngebheyili ye-10,000 eziyishumi zamarandi kanti ubhekene namacala okukhwabanisa nokuphazamisa ukusebenza kwezobulungiswa. Lamacala ahlobene ney'nsolo zokuvakashela kwakhe iziboshwa ejele laseWestville eThekwini. Intatheli yeziko lezindaba ze-SABC u-Anda Mhlongo siqoqele nanku umbiko esenkantolo yemantshi yasePhayindane. Asibingelele sila ngaphandle kwenkantolo esePinetown nala umholi we-National Coloured Congress umnumzane uFadile Adams evele kafushane namhlanje ekseni. Sokhumbula ke ukuthi uMr Adams wabekwa amacala okukhwabanisa kanye nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho wadedelwa ngebhayili kuyo lenkantolo ngomhla ka-18 kuMay. Icala lakhe lesihlehlela namhlanje kuze umbuso akwazi ke ukuthi abikele inkantolo ngokuqhubeka ekophe
uphenyo. Umbuso-ke utshelile enkantolo namhlanje ekseni ukuthi-ke cha uphenyo labo sebeliphothulile sebekulungele ukuthi-ke icala lidluliselwe ku-Regional Court nala uzoqala liqulwe khona. Umnumzane uAdams-ke usolwa ukuthi waphazamisa ukusebenza kwamaphoyisa ngokuthi ngoNovember 2025 waya lapha ejele laseWestville nala ahlangana khona nabamangalelwa emacaleni amabili ehlukene. Omunye kwakusibusiso Ncengwa owayebhekene namacala okubulala lowa owaye umholi wophiko lentsha le-ANC Youth League uSindiso Magaqa. Waphinde futhi wabonana nomunye umsolwa uSergeant Bongani Anthony Dlamini, yena-ke owayebhekene namacala okubulawa kwelunga le-CPF noma uchairperson we-CPF Kwande Ngezi. Amaphoyisa-ke athi wayengenayo imvumo umnumzane Adams ukuthi ahlangane nalaba basolwa aphinde futhi arekhode athathe-ke istatement. Lokho kwasekholela ekutheni aboshwe. Namhlanje-ke ekseni sibe nethutshana lokuthi sikhulumisane-ke nayo Mr Adams nathe uyawaphika lamacala uthi-ke yena lokhu kubona kuwukuthi amaphoyisa azama ukumsabisa ngenxa yokuthi bayazi usekushilo ngaphambilini ukuthi-ke kunemniningwane ne-information anayo ethinta amaphoyisa la eNingizimu Afrika. Sokhumbula ukuthi-ke umnumzane Adams ngaphambilini useke wawavula amacala evulela amanye amaphoyisa akhona la eNingizimu Afrika. Siphindeke sathola nethuba lokuthi-ke simbuzo mayelana nokuvela kwakhe kwikhomishana kaMadlanga njengoba avela ngomsombuluko nala athi khona nakakwazanga ukuthi qhubeke ukuthi athule ubufakazi ngenxa yokuthi-ke istatement wasifaka ngayizolo sekuhlwile. Wathi-ke Mr Adams lokho kwadalwa ukuthi-ke i-laptop yakhe eyayikade inenkinga. Wathi-ke eParliament wabika ukuthi i-laptop yakhe yayinenkinga. iParliament-ke yabe siphendula ithi-ke cha kungamampunge lokho kushiwa uMr Adams, akukho la encwadini zabo kwakuvela khona ukuthi-ke uke weza kubona ezokhalaza ngokusebenza kwayo i-laptop yakhe. Namhlanje kuMr Adams uthi-ke yena uyibuyisela kuyo iParliament, uthi iParliament impela nala likhuluma iqiniso, unabo ubufakazi asinikile nathi njenge izintatheli ze-SABC, athi ubufakazi obukhomba ukuthi-ke wadlulisa wayibika indaba ye-laptop yakhe khona-ke eParliament. Uthi-ke ukulungele ukubuyela kwikhomishana kaMadlanga nala kuningi azobe esekuveza mayelana nokungahambi kahle okwenzekayo ngaphakathi-ke emaphoyiseni. Sizobuyela-ke kuyo le nkantolo zomhla ka-11 kuSeptember nala kobe seqala uqulwa kwecala lakhe e-Regional Court. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi izimiso ze-SADC zangonyaka u-2050 kumele ziguquke zibe yintuthuko ebonakalayo empilweni yabantu yansuku zonke. Umengameli ubethula isifundo se-SADC Vision 2050 eNyuvesi yaKwaZulu-Natal eThekwini njengoba iNingizimu Afrika izosingatha-ke ingqungquthela yezinhloko zamazwe alolu hlaka ezobe iseThekwini kule mpelasonto. Our ambition should not be to catch up with other countries. Our ambition should be to build a regional economy that is unique to our circumstances, but that is also unique to our times. Umengameli uRamaphosa uthi izimiso ze-SADC zango-2025 zimayelana nokwakha isifunda lapha abantu bethola khona ukudla, amanzi, ukuphepha kanye nemisebenzi ehloniphekile. Uthi abantu esifundeni kumele babe namathuba okuphila impilo engcono futhi bathole nemfundo esezingeni. Vision 2050 imagines a region where all people, from the Cape of Good Hope to the banks of the Congo River, from the gleaming shores of Mauritius to the bustling ports of Angola, have food and water and security and comfort. uRamaphosa uthi lo mbono akumele ugcine ungamazwi nje kuphela. Vision 2050 must be more than a statement of intent. It must become a program of action. It must shape the decisions that we take, the budgets that we adopt, the infrastructure that we build,
the skills that we develop and the institutions that we build and strengthen. Umengameli uRamaphosa uqhubeke wathi ukubambisana kwesifunda kuzoba mqoka ekwenzeni SADC Vision 2050 ibe uguquko olubonakalayo empilweni yabantu. Kanti kusenjalo ungqongqoshe wezokuvakasha Patricia de Lille uthi iningizimu Afrika kuzofanele isebenzise ithuba lengqungquthela yeSADC eThekwini ukuze ikwazi ukubhekana nodaba lwabokufika. Uthi ke amazwe adinga ukusebenzisana ukuze iningizimu Afrika izoqhubeka ibe yizwe elizokwazi ukuheha izivakashi. Izwe iningizimu Afrika inxusa izakhamizi ukuthi zijwayele ukuvakasha kuleli. Ungqongqoshe Patricia de Lille uthi izwe kuzomele lizibuke indlela eliphatha ngayo isivakashi ezisuka emazweni angomakhelwane. uDe Lille uthi ezokuvakasha ngaphakathi kuleli ziwumgogodla wezomnotho yezokungcebeleka, kanti unxuse abakuleli ukuthi benze amanani okuvakasha afikeleleke njengoba isimo somnotho singesihle kubantu abaningi. We must speak to our own people about taking a weekend away in our own country. It's your country. Come and enjoy your country. Because when every South African travel in our country, it's a contribution to our economy. We look forward to welcome the heads of states. We look forward to welcome delegates from all over SADC to still demonstrate that we are not xenophobic. Kuhanjiswe nomlayezo othi abavakashi bamukelekile. Tourism Month cannot be measured only by campaigns and visitor numbers. It must be measured by whether businesses grow, whether jobs are created, and whether emerging enterprises enter the tourism economy. Lord Khatebe, SABC News, eThekwini. Abaculi abehlukene babuthene eMarket Theatre eGoli enkonzweni yesikhumbuzo yobe isihlabane somculo kaMaskandi uSicebe Dlamini nobedume kakhulu ngelenkosi yamagcokama noshone engozini yemoto eRichards Bay ngempela sonto edlule kanye nobe yilungu leqembu uSipho Mchunu nodume ngelikaGupta. Njengamanje sixhumana ke nentatheli yeziko lezindaba zeSABC uNokulunga Sibisi wathamela ukuqhubeka kwalenkonzo. Nokulunga asikubingelele sikwamukele sibese sicela nje usilandise ngokuqhubeka kulenkonzo yesikhumbuzo kaDlamini kanye noGupta. Ngibingelele Dawude studio ngiphinde ngibingelele nababukeli ekhaya. Angiqinisekisa ukuthi njengamanje yaqhubeka inkonzo yesikhumbuzo kamculi owaziwa kakhulu ngenkosi yamagcokama ogama lakhe uSicebe Dlamini kanye naloza kwabo omunye kade sebenza naye odume kakhulu ngelikaGupta owakamchunu. Njengamanje ke siseMarket Theatre la eNewtown nokuyilapho khona abangani izihlobo kanye namanye amaciko ethe aweze ezobhonga kanye nabanye abawumndeni. Njengamanje ke abantu abakhona noma abalandeli ke bomculi inkosi yamagcokama bayasho ukuthi kunzima kakhulu endimeni angeke kusafana. Uzokhumbula ke ukuthi ingoma yakhe eshisa ikhothana amadama namanzi njengamanje ingoma ethi amabulawo nokuyimanje balokho becelile ukuthi ke bacela ukudlalelwa yona ngoba ngampela iyona ingoma eshisa ikhotha. Kanti ngitheke ake ngithathe nje abalandeli bakhe ababili nabadabuka ngakubo ukuze nabo bebhonge kanye nabanye abalandeli. Zakwethu sikubingele siphinde sikumukele endabeni zeSABC. Mhlambe ngabe uzizwa kanjani namhlanje? Sanibonani babukele emakhaya unondumiso wakwaNtuli lo enkandla. Silimele kakhulu ngangokuba mhlazane sithola indaba akuzange kusebenzeke ngisho ukusebenzeka emsebenzini inyembezi zayilokho zehlile. Kwavuka lesa silonda mhlazane sihambelwa umgqumeni kwavele kwabuya konke. Silimele kakhulu especially thina kumzothi thina amantombazane ngoba abantu abaningi bethu Sicebe ubuculela thina amantombazane isesophinde siculelo ubani umuntu ophinda siculele thina singamantombazane ngoba abantu abaningi bebe begxeke. Silimele nje kakhulu akuvumi ukuthi senjeni nje siqemeke ingozi engeqikwantala sisekude ukuphola singabalandeli kubhlungu akwamukeleki sekude nje ukuphola singabalandeli bamaskandi. Sizwe omunye ke Dawudi ukuthi yena ngabe uthini siswami wena ngabe kuthini ukuphawula kakho? Sanibonani babukeli emakhaya uthobekile wakaHadebe Msingi Pomeroy. Silimele kakhulu ngokuhamba kaSicebe inkosi yamagcokama. Ubesimele siwumsinga kusophinde kufane.
nabo Christmas bethu nje sithi abasophinde bafane lo muntu besinikeza ingoma kusukela nje kuphuma imibiko yokuthi usiceba kasekho akwehlanga kahle sithi nje ayi asazi sizothini sicebe lale kahle lapho khona sohlala sikhumbula singabalandeli bakho nabathandi bomculo kamaskandi. Siyabonga. Sibonge kakhulu yibo ke Dawudi laba abalandeli nabasho ukuthi kusazoba nzima kakhulu ukwamukela. Uzokhumbula ke kumbukele semakhaya sifuna ukugcizelela ukuthi ke iSABC 1 kanye nezinye inhlelo zizokwazi ke ukuthi zikusakazele ke umncwabo kaSicephiseni Dlamini nozobe ubanjelwe ekhaya kusasa le entweni emsinga nokuthiwa kusesigodini kwadunga amanzi. Angithatha intambo ngiyibuyisele kuwe e-studio. Sibonga kakhulu nokulunga mbukeli intatheli yeziko lezindaba ze-SABC nokulunga sibise sibikela bukhoma eMarket Theatre lapho kuqhubeka khona inkonzo yesikhumbuzo kaSicebi Dlamini nobedumengela inkosi yamagcokama kanye nobeyilungu leqembu Sipho Gupta Mchunu. Mbukeli asithi qhu eyitolo siyabuya ke nezinye izindaba ngemva kwekhefu ngayindawo. Mbukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena sikhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngala kuzuzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Izakhamuzi zaseMelville eGoli seziphindeke zabamba umbhikisho ngodaba lonqaba kwamanzi osekuvamile ukwenzeka kule ndawo. Ezinye zezakhamuzi zikhala ngokuthi sekuphele izinyanga eziyisithupha lungekho uzinzo ohlelweni lokuhlinzeka kwazo ngamanzi. This has been an ongoing issue, not just for Melville, but the entire commando system. And one thing we wanted to make very, very clear to the city and to anyone who's listening is, even if we got water back, and a lot of us did, we would still be out here today, because this was an outage that didn't need to happen. Some of this conflicting information we've been getting is that it's due to people downing tools at Crosby pumping station after not being paid. So this is entirely preventable. This was entirely preventable, and we're concerned that the underlying issues with payments and broken promises around ring fencing aren't being addressed, and so this will happen again. And we're out here today because if this happens again in the middle of a super El Nino, it's going to be catastrophic. The system can't take it, and we want accountability because we're tired of empty promises. We had a month-long outage in February that brought people to the streets. We've been having outages related to Rand water maintenance. Obviously, maintenance is a good thing, but what were you maintaining if these breakdowns keep happening? Beligqama kakhulu igama lwayengumholi wezomhloli uMTS Faisal ekomidini lesikhashana lasePhalamende eseliveze ukukhathazeka ngokuphepha kwezwe. Leli komiti belihlangene kokubhunga ngombiko walo kwesine kanti kuze kube manje uFaisal akakaze avele ngaphambi kwaleli komiti. Parliament abhunge kabanzi ngokumele kwenziwe malungana nombiko edluliselwe kumengameli wezwe Cyril Ramaphosa ecela imvume yokuthi uFaisal avele ngaphambi kwekomiti lesikhashana lasePhalamende. Ithimba lezomthetho lePhalamende liqinisekisile ukuthi la uthumela ngqo kumengameli umbiko kodwa kuzobe manje akunampendulo evela kuye. Indeed, a letter was written to the president on the 17th of March. As far as I can remember, we did not get any response from the president. I-ANC ixwayise ngokumelene nokugoqwa kwalolu daba umengameli engabuzwanga ukuthi kungani engaphendulile kuzobe manje. Kanti iEFF ayivumelani nalokhu njengoba ithi lolu daba seliphakanyiswe kaningana ngesikhathi senqubo yekomiti. It's not a limitation. It was something we spoke with multiple times in the committee, and it was brought to our attention that he needed to release the former IGI to come and make testimony before us. And we can't let President Ramaphosa, him not responding on this matter, and it must just be done as the limitation. This is a very serious finding that we want to make here, that he obstructed the National Assembly from undertaking his constitutional obligations. We can't make such a finding without ever having put the question to the president. Kulindele ukuthi ikomiti liphinde lihlangane ngomsombuluko ukuze liqhubeke nokubheka uhlaka lwesine lombiko walo.
Abalimi abasafufusa abangaphezu kwama-40 ePracticeer eLimpopo bafuna kungenelele uhulumeni ke njengoba bethi abasakwazi ukulima ngenxa yokuthathwa komhlaba wabo ngokungemthetho nakuba inkantolo ephakeme yakhipha umyalelo wokuthi basuswe labo abakhe kuleli plazi ngokungagunyaziwe. Labalimi bathi kusukela ngo-2001 umhlaba bawuqashile emnyangweni wezolimo uhlala iqeqebane labantu ngokungemthetho okwenza kube nzima ukuthi bakwazi ukuqhubeka nomsebenzi wokutshala epulazini. After 2023, immediately we get a 30-year lease. There come a flock of people coming into the land and invade the land. We can see that in the coming future, very soon, it will be out of the land because of this land invasion. Laba abahlala ngokungemthetho sebehlale kule ndawo kusukela ngonyaka u2016. Sifike laba ngasitshela ukuthi indzawo yakamasipala sivulile sakhe emkhukhu kunhle kusharp kusafe. Kanti umnyango wezolimo nokuthuthukiswa komhlaba othi uyazi ngalolu daba kanti ke umsebenzi wokususa labantu ulele kumasipala wendawo. Mbukeli sathi ku 8 kanti uma sibuya sizobe sikuphathela umhlahlo wesimo sezulu wena wanyakaza. Mbukeli sizibeka lapha besikuphathele zona emini siyabuya ke nezinye ngelesikhombisa ihora okwamanje Mbukeli usale kahle.